abakuba ukuthi anginto yalutho. Uthi ngenxa yedwa yesipho esikali uthi nisikala kanjani mfokahlongane. Uthi lalela kwemfokahlongane uthi into engizoyenza manje ngoba le ntombi nami iyangithanda futhi ayaliwa. Uthi le ntombi ngizokwenza konke okufanele ngiyenze kona. Uthi ngoba namanje le ntombi engilala nayo senza konke nayo. Uthi kodwa bese ngithi ngihlonipha imvalayo. Uthi ngiyibonile ithi imuva ke kayinalo asiqhubeke ngalendlela esenza ngayo kodwa ngeke ngisayiganisa. Yalizwi lobona liphazamisa into ewusikompilo lakobantu lokuganana ekubeni yona isipho. Umuntu akathengisi nangomhla omunye akathengisi. Cela inkulumo ungayithathi ngomoya ophezulu futhi ungayithathi ngomoya wokuthi wena unezinto zonke. Le nkulumo ngicela ungayithathi mhlawumbe ngomoya noma nangenhliziyo ukuthi mawungibheka emehlweni akho awungiphiwe vele ngeke uzungiphiwe mina. Phisani mina. Kodwa lapha ngizama ukuthi siyisenge noma inqasha. Ngibuyele kuleli gama elithi sicelela kithi lobolo kubantu ngoba leli lingelabaqonile. Kulukhuni konke ke ngane zakomkhulu manje. Ayigani insizwa, ayigani intombi. Nazi intombi zakithi ezinye ziyabhikisha, ngeke mina ngilotsholwa ngenkomo ezimbili. Into ebhlungu ukuthi sesizofika kulesigaba sesisemome futhi sesifikile abanye bethu. La khona intombi zizophilisa kwezingulube nezinsizwa. Uyabona ingulube ikifika ihulula abantu amachwana awu11 ayishumi nomuvo. Ngeviki lika 6 akhetha yokhanda inyama lokuthiwa ibacon. Lengenayo nje lapha elona endaweni zokudla. Kuzogcina izinsizwa sezizala sabume njengoba zenza zizala sebume intombi besiqoka ukuyothenga izingane zayo ibuye kuyo ngoba lokhu kanini kushukulela akasale ngoba lokhu ngiyakuthola kwabanye. Umuntu mangabe kuhlonipha mlekelele enhlonipheni akunika wona ngoba ukuhlonipha umuntu kuwumthwalo ngoba ngisho ngizophimisa amagama ngiqale ngiwacenge ngiwakhethe. Ngiyawabala amagama ami yikho ngishinzwa ixabana athi umuntu bala amagama akho ensizwa. Ngane zakomkhulu angazi kodwa bengizama ukunje janti sisengabi khahlela iyanqasha futhi ngenxa yesikhathi kodwa ilobolo sicela kithi kobantu ngoba leli akusilona siyacela kuzandla zesibili engase zisilekelele kulolu hlangothi sisilekelele. Siyabonga ngane zakomkhulu kuzobe ngomhlomunye la isobe silibuka khona ilobolo lishaya zona intombi zakithi uqobo.